ukuthi bukwazi ukuthi ke isibalo sabantu besifazane sebenemakhwapheni sinuke sasafinyelela ku40% kuleminyaka ewu20 endlule. Okubangela lokhu ukukhuleka ngakwezeyimali, ukukhuleka kwezenhlalo kwenza ukuthi abantu besifazane bakwazi nabo ubangele ithuba lokwazi ukuyikhethela indlela sebafuna ukuphila ngayo kulesikhathi namuhla. Iningi labantu besifazane njengamanje likushaya indiva ukuthola izingane kanye nokushada lingakafiki kuminyaka ewu30 yobudala. Abanye bayakuveza nokuthi ke bona ukuba nezingane manje ukushada akuseyona into eyipriority kubona. Let me tell you this. Amathuba ukuthi umuntu wesifazane noma inkosikazi wakho angaba ngena emakhwapheni maningi kakhulu. Lokhu ngasho ukuthi ke impilo yakho isengcupheni, ifamily yakho isengcupheni, kanjalo nomnotho wakho usengcupheni. Okay. Kuyenzeka ke into efuna uqaphele ukushintsha kwendlela sasiphatha ngayo. Uma ukuthi uyayibotha indlela abeyiphatha ngayo, indlela emezizinto ayisishintshile. Lokhu ngasho ukuthi sekukhona sokusuke sekushaya amanzi. Kodwa ongakwenza ukuthi ke uqale uthole iqala ama-fact, yenza uphenyo, yenza investigation, uthole ngabe ngempela lokho kusolayo kuyiqiniso yini ngaphambi ukuthi ke uye kuyena uyombuza. Kule video le ngizama ke ukuhlanganisa into eyinhlanu eziyizimpawu noma izinkomba zokuthi ke kungenzeka sekukhona ukushaya amanzi emshadweni wakho noma ku-relationship yakho. Okokuqala kufanele ubheke indlela noma ukushintsha kwendlela aphatha ngayo abantu abaclose nawe, family kanye nabangani. Uma kade esondele nabo before then manje yaqala ukuqinanisa, lokho kungaba ukuphola ukuthi ke sekhona okwenzayo futhi useshaywa ngesazelo. Kanti uma unkosikazi wakho ke bezwana nomndeni wakho bese ke uyaqhela kona wenzela ukuthi uyazi ukuthi kuzobuhlungu kangakanani uma usuthola umndeni wakho ukuthi yena usenomakhwapheni. So kuze bangakwazi ukuthi ngayo ndlela leyo uzokwazi ke bese eqala eqhela. Futhi abantu besifazane noma ke unkosikazi wakho uzokwazi ukuthi umndeni wakho nabangani bakho kulula ukuthi bangabona ukuthi sekukhona ukushaya amanzi noma usenomakhwapheni. Why wena mhlawumbe ungakaboni? So for that reason uzoqhela. Kanti ke futhi ngenzeka uthola ukuthi ke uma kunenkinga emndenini wakho wena usayile nomndeni wakho nabo lokho ngamenza ukuthi ke distance kuwena noma distance kuwona umndeni wakho. Okwesibili ofanele uqaphele kakhulu uma unkosikazi wakho esechitha isikhathi esiningi nabangani bakhe. Lokho kungaba ke uphawu lwenkinga, ikakhulukazi uma esichithela isikhathi esingaphandle kwakho, ngaphandle ukuthi wena ube khona njalo sesichitha nabangani bakhe, ngaba uphawu lobu. Ngisho ke nanoba usichitha nabangani bakhe besifazane ngezeke lokhu kwenzela nje ukuthi kube yizaba. Okumele ukuqonde ukuthi ke ukuyikhipha kwabantu besifazane akusinkinga ngoba ke kuhle futhi kuyimpilo. Kodwa inkinga ile ukuthi usichitha kangakanani isikhathi uma sesichitha phandle kwakho enanokuthi ukuthi usebeka lo mkhubo wokuyikhipha ngaphezulu relationship noma umshado wenu, nanokuthi uma esikhiphile nabangani bakhe awukwazi ukumthola ocingweni noma awukwazi ukuthi usikhiphele kuphi. Lokho ke ngiyona ke inkinga. Ngisho ngabe unkosikazi wakho usikhipha nabangani ke besifazane kunamathuba ukuthi wenzela ukusebenzisa ke labangani bakhe ukukhuluma ngezinkinga angakhulumi ngazo nawe. Futhi lokho kungenzeka ukuthi ke akulona nje uphawu ukuthi ke uma unomakhwapheni, kodwa kungenzeka ukuthi ke lokhu kusho ukuthi nineyinkinga kumdlalo wenu noma nenkinga emshadweni wenu. Kanti futhi uma ke ufika ukusikhipha wena ubone ukuthi ngathi kuyasolisa, cela ukuhamba naye. Uma enqaba ukwazi ukuthi ke khona befuna ukuhamba naye noma khona befuna ukuthi ke asikhiphele kuyalo hlala naye chithe naye isikhathi. Kanti futhi uma unkosikazi wakho enyamalala kama-hour amaningi ethi ke ubenze i-shopping, ufuna ukwazi ukuthi ubeyenza kusiphi isitoro futhi iziphi izinto abezibhekile isitoro, especially uma ukuthi ke ubuye engaphethe lutho endlini. Kanti ke abesifazane abaningi bathanda ukukhuluma-ke kakhulu nge-shopping. Uma ngukuthi yena ngundaza uyalena le wokwazi ukuthi hayi kukhona la bechitha-ke khona isikhathi esiningi. Okwesithathu ufuna ke ukuqaphela uma ukuthi ke useqala ukukhuluma ngomngani wakhe omusha, ngenzeka ukuthi ke especially uma ichaza ukuthi especially ngomngani wakhe, ngenzeka uma ekhuluma ngoThabo, ngenzeka ngoThabisile, ngenzeka unomngani wakhe azama ukumenshina ukuThabisile. It is more than just a friend, but ke umngani wakhe umakhwapheni loyo. Kanti ke lokuthi amenshina uThabisile uzothi ungasoli kanti empeleni uThabo. Okwesine ufanele uqaphele
ibaluleke kakhulu indlela asevame ukusebenza ngayo. Uma ukuthi usevame ukuphuma ke ukusebenza ngama-night shift okuyinto bengenze before usengena ke ama extra hours, siphuma late emsebenzini, usenokuhamba early, sekuna-that shift okwazi ukuthi sekhona sekuyahambe mhlawumbe amalanga athi uya ku-business trip. Zona zonke izinto that you have to notice them and try to find out ngabe kuyiqiniso yini. Nkosikazi wakho angasho ukuthi mhlawumbe uzothatha isikhathi esiningi emsebenzini, kodwa uma bengawuthanda umsebenzi before then sekuyile into entsha then qaphela. Kanti-ke futhi noma ngabe ke isiphi isikhathi nje asichitha-ke esikhambeni nkosikazi wakho, lokhu-ke kungaba-ke uphawu oluphi noma indaba ezimbi. Ngokwesibonelo, uma ke ebhenki ukuya ebhenki nkosikazi wakho ukuya ebhenki noma isitolo segroza noma ngesaluni sekumthatha isikhathi esiningi kunalesi noma esenqini nalesi abejwayele ukuthi asithathe. Uma kulezi ndawo kungenzeka ukuthi-ke usenza okunye kunaloko athi-ke uyakwenza. Kanti-ke wena okubalulekile ukuthi uthathe uhambo olumusa kude noma ngaphandle kwedolobha leli elihlala kulona, njengokuthi-ke akulona uhambo lwebhizinisi kodwa kukhona ukushaya amanzi. Kanti futhi-ke uma unkosikazi wakho esevame ukuvakashela-ke ihlobo eyedwa, lokho sengaba-ke ukuvakashela-ke omunye umuntu, ngasho ukuthi mhlawumbe usevakashela-ke omunye umuntu, especially uma ezohamba ebusuku phinde futhi engalali esihlobeni alale ehhotela. Okubalulekile ukuthi uwenzela uku-check ukuthi uma uthula le hotela ulale liphi ihhotela, u-check nama-bank statement, u-check ama-credit card statement ukuthi ngabe ngempela ubani okhokhile. If ungaveli ungapheri kwi-bank account kuma-document wakhe ukuthi ubela le hotela, ukwazi ukuthi someone else paid for her or umlalisi-ke ndawo thize okungenza umakwapheni. Kanti-ke okwesihlanu cabanga ngaso sonke isikhathi ukuthi uma ukuthi unemoto, if imoto isihamba amakhilomitha angaphezulu lawa ebefanele awahambe, kungenzeka ubengayi le ndawo athi yakuya but seya kwenye indawo ubehlala ngene nomakwapheni loyo. Yeah, bheka-ke la uma-ke nake ngicela ukuthi ungenzele khona subscribe to my channel, like i-video lena namanye ama-video, comment, sixoxe. Uma unembuzo ungasakumbuza, please don't forget to subscribe. Thank you for watching. Nkosi Thelusa. I wish you all the best.